Sakubingelela sakumukela. Pastor Nilo chaza inamba ke senza kube member ngoba uyanikela ku channel kuphela. Uma ukuthi awunikeli awusi member ungayisebenziseli nami ngecela. Ngiyithoba. Ifisa ukukhuluma nomuntu oyimember nomuntu onikela kuphela. Ngo9 ekuseni ka 5 ntambama Monday to Friday, Saturday and Sunday yangifonelwa njobo nje. Sibikuthi awuloma ubonyoya. Kunombukeli la obuze ophuphela imali emnyama. Ngathi kunomuntu obemnika noma ubeyimphala imali emnyama wayidala lena wayilahla. Noma ke ungaphupha nje uyiphethe uyilahla kuyafana. Ungaphupha ucosha phansi uphinde uyilahle lena or umuntu yakupha imali emnyama uyilahle or ungayithathi kuyafana. Or uyiphethe imali emnyama uyilahle kuhle lokho. Wani ngokujwayelekile uma kwenza uphupha imali emnyama uPaul uhluma uyilahla ngoba lokho kungenzeka awuphumelelanga umzamo wesitha sakho wokufumbathisa ibhaki elizovala ubunhlanhla bemali. Kuyenzeka uma uphupha imali emnyama uPaul uhluma uyilahla kungenzeka ukhonjisa ukuthi ukwazile ukudiliza isinyama nebhaki kanje likuhaqile uma ukuthi wena kunemithi nezibasho osanda kuzisebenzisa noma uyisebenzisa njengamanje. Omunye angaphupha lahle le mali kanti kunemithi afutha ngayo, kunemithi aqhuma ngayo, kunemithi aphalaza ngayo, kunemithi ageza ngayo. Noma uyawasha uqhuma ngazo, ageza ngazo, waphalaza ngazo. Akube nje. Omunye ngenze ubuye emfuleni uyodiliza amabhadi amathunzi lapho aphuphe lahle imali emnyama. Omunye ubuye uyolahlwa kade yolahlwa ehlathini kade yolahlwa esigangeni sophuphe lahle imali emnyama. Kusho lento ngabe le thunzi lilahlekile uma ukhona ukwenzayo ilahlekile lo thunzi lelo idilizekile lo thunzi lelo lo bhadi lelo lilahlekile ngale mithi le noma le washo lizesensayo noma ngale mkhuleko uma ukuthi umuntu okukhulekisiwe ohambe wathola umkhuleko othile wasuphuphe lahle imali emnyama noma wena uyazikhulekela uzilile ukhulekela uvula into zakho sophuphe lahle imali emnyama. Kusho ukuthi sikuyaqaqeka leli bhadi lento emnyama kade ufumbathisa bona evali kunhlanhla isihambile. 3 kwesinye isikhathi uma wenza phupha imali emnyama uPaul uhluma uyilahla ungasho kungenzeka ukhonjiswa ukuxazuleka kwezinkathazo nezincindezi edala ukudonsa kanzima ngakwezimali. Futhi kungenzeka ikhona into ekade lokubamba isimo esithatha incindezi ukuyiletha ukukhathazeka kuwe ngenxa yokuthi awunamali. Lento lesichazulekile sekulungile. Siyabonga.